Bafundi, igama lami uThembani Martin. Sizo-multiply ama-monomials ngama-ponomials. Lana bathi simplify -4x squared in brackets no-3x squared plus 25x minus 7. Into ekumele siyenze lana mabathi si-multiply ukuthi sizothatha yonke into lapha kwama-bracket si-multiply ngalo 4x squared times 3x squared 4x squared times 25x no-4x squared times 7. Into esizoyenza-ke manje ngizozibhala lapha ngenzansi-ke ngizobhala ukuthi -4x squared times 3x bese ngithi plus singahlanganisa ukuthi -4x squared times 25x bese futhi ngivala i-bracket ngithi plus no-bracket ngifaka -4x squared multiply -7 bese ngivala ama-bracket wami-ke. Mangizimultiply-ke ngizomultiply yonke into lapha phakathi kwama-bracket. Ngisusa ama-bracket bese ngizihlukanise ngithatha ama-coefficient ngiwaphindaphinde order nama-variables nawo ngiwenze order. Ngisuka lo -4 times 3 times x squared times x squared. Uma uthayibheka lana ngithathe lokho okusephakathi kwalama-bracket ngakhipha laphayana, so 4 times 3 ngizothola -12 phela x squared ngizothola x to the power 4 ngoba siyazi ukuthi mangabe si-multiplya i-numbers ezine-base eyodwa we add ama-exponents. So siqhubeke ngesibalo sethu sithi plus sithatha konke okulapha ema-bracketini senze njengalana-ke sokhipha ama-coefficients ethu okungu -4 no-25 -4 times 25 sibe no-x squared times x squared times x 25 times -4 sizothola bani -100 ngoba siyazi negative times positive is negatives, so -100 bese siba no-x squared times x sizothola, siyazi ukuthi laphayana kuno-1 ngaphezulu, so sizovele sihlanganise ama-exponents wethu sizothola x to the power 3. Soqhubeka siye ku-term yethu elandelayo sisebenzisa futhi omunye umbala ohlukile. Sino-4x squared times -7 sothatha o-plus uye lo mbona lapha ngaphezulu besifaka o-4 times u-7 bese sesimultiply ngo-x squared. Kusuka lapho sizomultiply u-4 no-7 -4 times -7 soba no-plus 28 base times u-x squared 28x squared. Yiyo-ke lena impendulo yethu-ke bafundi, ngiyathemba ukuthi niyibonile kahle le ndlela esenze ngayo. Asihlangane futhi esifundweni esilandelayo ngokuzayo.